UNobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi njengeqembu elibusayo bayakwamukela Ubekusho uMengameli wezwe ePhalamende izolo, kanti futhi bazimisele ekutheni balwe nenkohlakalo kanye nobugebengu emphakathini wakulelizwe. The ANC-led government is taking decisive steps to win the fight against crime and corruption, which are causing daily fear among citizens and are destructive for social and economic development of the country. Mbalula uthi kumele kungenelelwe kohulumeni basekhaya ikakhulukazi labo ababuswa amaqembu ngokuhlanganyela. The problems of local government, one, they are political in the main, where in which there is instability at a political level. Secondly, it is the coalition arrangement, which has not worked in many of our big municipalities, where in which coalitions collapse and that undermines service delivery. UNobhala jikelele weqembu elibusayo uphinde wacacisa kabanzi ngesimemezelo sikaMengameli sokuthi kuzoqokwa ungqongqoshe ozobhekana ngqo nenkinga yogesi. Wachaza nangomsebenzi ozokwenziwa yilo ngqongqoshe. Lo ngqongqoshe angeke abe nalo iphini. The electricity minister is a project manager to look over ESCOM so that the president can speak from an informed position. The country can speak from an informed position, just like you've got the Minister of Health during the era of COVID. Sasibaphelele isikhathi labo baholi be-ANC abangawusebenzeli umphakathi njengoba kuzoba nethimba elizojutshwa ukuthi libheke ukuthi abaholi bawenza ngendlela yini umsebenzi wabo. Ngingunozipho Xaba wezindaba ze-SABC.